Akakulonde akubusisa uNkulunkulu igama kuPastor uNick. Esicela wena ukuthi inamba isense kusonela kuyakwafishambamo. Isense kuma-calls kuphela no WhatsApp no SMS. Sibheka la udaba oluka story share. Uthi hayi Pastor ngicela ukubuza kuchazana ukuba-ke ulilizela kujatshuliwe. Yini ukulilizela is too late, if I'm not mistaken. It's too late ukulilizela abantu bathi ukukikisa ilento yenziwa makujatshulwe vele yabo kunomcimbi noma kunento esuke ibungaswa. So number 1 ngokujwayelekile uma uphupha la kujatshulwe sesihleli ngoPaul uhlobo makulilizelwa noma ulilizela ngoba lungakhomba nje impumelelo noma likhomba lingenzeka kunomcimbi ozokwenzeka ngekudala futhi lingavela ngoba likhomba impumelelo umuntu azoba nayo noma isikhathi esihle umuntu azoba naso noma umcimbi osuke vele uzoba khona oqondene nalo muntu noma osondelene nalo muntu loyo umcimbi omthinta lo muntu loyo esuke lilizela. Kodwa akasibheke kanje. Number 2, kwesinye isikhathi uma uphupha kungathi kujatshuliwe kuyaba uphawu olubalubi ma ulilizela ngoba luye likhomba ukuthi lungabi lukhombe indumalo nesikhalo noma isililo ngenxa yesifo esuke sizokwehla. Ukuthi kuyenzeka uyibone ujabulile ubone ulilizela kanti unesifo esizokudumaza wena ngoba sizokwehla maduzane. NgokaMakho 5:38 bafika endlini yomphathi wesinagoge wabona isiyaluyalo nabakhalayo nabalila kakhulu. Number 3, kuyenzeka futhi uma uphupha ngathi kujatshuliwe sikele ngoPaulubi uma ulilizela osuke likhomba la umzuzu omubi ukuphoxeka ukujabha noma nje ukudumazeka noma ukulila okuzayo. AmaHubo 119:28 umphefumulo wami uyakhala ngosizi ngivuse ngokwezwi noma ngivuse ngokwezwi lwakho. So besibheka la ukulilizela noma ukukikizela njengophawu olukhombayo kuhle nomcimbi ozayo noma likhombe isifo nodumalo okuzayo. Siyabonga kakhulu people said. Siwe ni pansi la matulu,